Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu ngosuku lwanamhlanje. Sengicishe ngathi sibuya kwimpela sonto kanti uLesibili namhlanje ukuthi bengakhulumi nani izolo. Phela kwazise sasingekho ngempela sonto. Umfundisi ke owayesele entabeni Sunday uyena ke simfakayo ngomsombuluko. Ngibuye ngikhohlwe ngelinye ilanga ngimfake late kodwa kusukufanele ngenze kanjalo. Simbonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu izolo besikhonza ubaba umfundisi uZulu yena wayesele ngesonto entabeni. Thina sile ngomgqibelo sasile kubo kwaSikhwama uSwane Mngomezulu. Naye sibizile ukuthi sifike ekhaya saba nesikhathi esihle kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ngoswane. Sibonge uNkulunkulu ngabo bonke abafikayo. Ngisho nothongathi lwalukhona. Ngakusasa ke sase sivukela ke emabhanoyini eJozini ekhaya kwaMpontshana. Nabo babemisa itende bafika abantu. Baningi abantu ngale. Umkhuleko wami ukuthi kuvulwe ibranch. Ngiyamkholwa uNkulunkulu kuzokwenzeka. Kodwa nje siyabonga kakhulu bonke abaphumelelayo bafika. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyakholwa ukuthi umsebenzi uzokhula kuleya ndawo, ukhule ngendlela emangalisayo. Sibonge konke nasenzela khona ukudla okumnandi koMngomezulu, ukudla okumnandi nakhona ngapha eJozini. Liyashaywa ibhodwe lapha yana. Liyashaywa ibhodwe. Kodwa ke asidluleke lapho. Kodwa nje kwakumnandi ngendlela emangalisayo. Ngethemba ukuthi nitholile nalalela indumiso eyayikhona. Hawu siyambonga uNkulunkulu kakhulu. No Sunday school wangi-impress uSunday school walapha eJozini. Ingane ezincane zazi amavesi. Mina ngisho izingane ezincane zazi amavesi. Wena ke waziliphi wena nje ke. Ilipho laziyo ongixoxele. Waziliphi ke wena? Hayibo. Ivesi ukudla komphefumulo isinkwa sethu. Uma ungenalo ivesi elivukayo nje nelihlezi engqondweni yakho. Hawu. Mose sekukhona indlala yezwi uyodlani wena. Uyocela abantu bancenga awungishumayeze. Awungiphe nje ivesi njengoba abanye bayabasho njalo. Athi umuntu ucela ivesi. Ngikhulume omunye umfundisi onjalo ngesonto. Fonela uNsibande athi uNsibande ngiblankile. Awungiphe ivesi engizoshumayela ngalo. Hawu. Ngangiqala le nto futhi ngayigcina Nkosi yami. Ayikaze ngaze ngiphinde ngihlangane nayo. Umfundisi eyoma phambi kwebandla acela omunye ukuthi amuphe ivesi. Hayi umuntu uhamba ukubona. Hayi asidlule lapho. Ngiyamkholwa uNkulunkulu samsiza lo mfundisi kakhulu ngoba uyadinga ukukhulekiswa. Siqhubeka ke nenkonzo yethu intshumayelo yasentabeni. Intshumayelo yasentabeni ngathi ngisasho ngiyophinde ngisho ngithi uma uphila uMateyu chapter 5, chapter 6 and chapter 7 uyongena ugijima ezulwini ngoba intshumayelo eyashunyayelwa indlela neqiniso, indlela esisezulwini. So akakwazi ukukhuluma enye into, uyokhuluma ezosithatha isibeke ekhaya ezulwini. Thina ke bese sihamba enyathelweni zakhe. Ake ngiguqe ngikhuleke simbonge kakhulu uNkulunkulu ngakho konke ngabo bonke nangani nonke ave nisibusiso. Sibayeke nje laba abanye abafaka ama-emoji ngenkani. Sibayeke nje laba abanye abafaka i-emoji aphuma baleke futhi uzivale. Asibayeke nje labo. Bayakhohlwa ukuthi akuyona igroup kaBabunzibande le. Mina ngina group mina. Ikhalezo akusilona elama anginalizwi mina. Ulizwi inkosi uJesu. Hayike angifuni ukukhuluma ngoba kuzothiwa sengithe. Kuyothiwa nje sengithe. Wena uxolelwe ungaphindi uyifake emoji. Angidizelele. Ungabocisha ubufakazi noma inkonzo. Ungakacheki ubuke ukuthi wena yikho emoji oyifakile. Ngoba ke wenze njalo yacisha emoji kanti ucisha imessage ethize. Iyasala egroupini. Akekho uphinda ayikhiphe ngoba nathi asikwazi ukuyikhipha. So asibambisane nje awuyeke nje ukugijima uyocisha.
before ucishe hamba ucindezele wonke ama-emoji owabonayo lena ezothi you ifake wena qala ukhiphe yona ngaphambi kokuba ucishe. Nakho okunye okusemqoka, njengoba sisebenzisa ifoni entsha, ngihlale ngisho sengiyasho ngiyaphinda ngosho ngelinye ilanga, uma ubhukhela ukuvuma izono, thatha idate yakho, usuku, inyanga nonyaka, isikhathi nenamba oyifonela ubhale ebhukwini lakho lezono. Makufuthi uthanda ubhale nakwenye into yesithathu ube nendawo ezintathu ezihlukene. Ngoba njengoba sisebenzisa inamba entsha nje angikwazi ukukusiza. Bekungconywana kuqala uma usho ngiscroll up khona la efonini bese ngiyibona idate ngikunikile. Njengamanje zonke izinto angisazi noma iqala kumhla ka-15 kuMay kodwa nje zonke izinto mntaka baba zintsha. So uma walahla kodwa nje khohlwa ayikhohlwa impela ngizophinde ngikubeke ekugcineni emsileni kodwa ke phela sizwile futhi esikwazile. Uma uzibhale kahle izono zakho usuke usuxolelwe. Masithandaze. Uma-ke ngithi usuxolelwe, angisho ukuthi mawusulahla idate ungaqhubeki nokubhukha, ngoba ukuxolelwa kwakho ku-conditional. uNkulunkulu ufuna senze izwi, vumisana omunye komunye. So mawusulahla idate, qala phansi ubhukhe. Mawulahlekelwe ibhuku, qala phansi ubhale. Masikhuleke. Baba, egameni likaJesu siyabonga ngale nkonzo, siyabonga uNkulunkulu wethu, ukhuluma uzambule, sinikela ukuphila kwethu kuwe. Ngimelana nakho konke okumelene necebo lakho. Busisa abantwana bakho abalalele, busisa abantwana bakho abaletha abantu, busisa abantwana bakho Nkosi abanikelayo. Ngiyakhuleka Nkosi, babusise iminikelo eminingi ehlukene abayenzayo, bayangithobisa. Ngiyazi ukuthi bathinta wena, ingakho ngicela ubabusise. Yiba nathi-ke kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga ukuthi angikhumbuze ukuthi ngiphinde ngikhulekele abanikelile. Ayikakapheli lensila. Angazi ukuthi abantu bayalalela noma balaleli. Yazi angazi ngempela, ngiyalahleka. Kusekhona abantu abangithumelela inothisi yokuthi bafakile okweshumi. Omunye nje wayithumela wathi ngicela umkhuleko, waba specific, ufuna umkhuleko. Hawu. Imkhuleko ingane siyenziwa kanye ngeviki na. So ake sifundeni ukulalela nokubambisana kuzosisiza ngoba njengoba uletha lama messages ungandisela umsebenzi lo engikhala ngawo. Asidluleke lapho sengishilo kudlulile siya ezweni lenkosi. Matthew chapter 5 verse 8 kufundeka kanje. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Uma unenhliziyo ehlanzekile uzombona uNkulunkulu. Uma kukhona into kufanele uyihlanze empilweni yakho, that is your heart. Ayibe ngcwele, ayibe pure, ayibe clean inhliziyo yakho. Ngabe nemicabango emibi, ngabe nemizindla emibi. Ngafiseli umuntu okubi, ngafisi futhi into yomuntu ngale inhliziyo yakho. Ngahlebi, ngabe nemizindla emibi eyonakele. Abanye izonakele ingqondo zabo, babuka izithombe zabanqunu, babuka iporn. Uthi angavala amehlo nje balala abantu la emehlweni akhe, ababone sebelele. Athi amabona abantu ababili behamba, avela abamajini sebelele. Ingqondo yonakele. Woza kuJesu uzothola ukukhululwa. Vuma izono zakho njengoba zinjalo, uzibhale phansi, uzothola ukukhululwa. Abanye kulimele ngisho imishado yabo. Uma ehlangana nomunye benza inkonzo, akakwazi ukukhululeka. Kufanele azacabanga omunye ukuze akhululeke noma acabanga esinye salezi izithombe abesibuka abesiyakhululeka. Ngizama ukukhuluma ilanguage ethe ukuthi ukuze phela laba abancane enhlezi nabo kanjalo ke. So azakhululeka umuntu ngoba esecabanga omunye noma esecabanga omunye umuntu omdala kade bahlukana naye. Isono leso, ukuphinga.
uthulele nomunye umuntu, ubulala nomunye umuntu ngengqondo, uphinga lokho, uzongena kuliphi izulu? Hayi mina ngiyabuza, uzongena kuliphi izulu? Lala nabantu ababili ngesikhathi esisodwa, kumoya ulele nomunye, ngenyama unomunye. Hayi bafowethu, asisumvumele uSathane. Inhliziyo-ke ingcola lapho-ke, ngoba uthi usenkonzweni nje manje ubhizi uyacabanga, ubhizi ulele wena, udlala iy'nkanuko, kodwa uvule ifoni la, uvule inkonzo. Ihlazo leli. Okunye kuqala nje ekutheni uma ngithi asiguqa, uguqu wena. Uyayilalela nje uyihlalela, uguqu wena. Abese kubamba uSathane, busukhala futhi. Ukhale kanti wena umsukelile. Thembeka wenza izinto esizenzayo entabeni. uNkulunkulu uzokusiza. Uzokusiza. Kodwa uma umelana necebo likaNkulunkulu, umelana nezwi likaNkulunkulu, ngiyakudabukela uzoyisola. Uyofisa ethi ngabe kuthiwa uzange uzalwe. Ayike asidlule. Babusisi abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Ake sithi ukugijima kancane. Ngoba ayikabi nensuku eningi le uverse 8. Safunda amaHubo 24 verse 3 kuyakufunga. Ubani uyakuhluqolo? Ubani uyakukhuphukela entabeni kaJehova? Ubani uyokuma endaweni yakhe engcwele na? Verse 4. Yilo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Impela uNkulunkulu umnene ku-Israyeli kuba banenhliziyo ehlanzekileyo. amaHubo 73 verse 1. Ngiyadlula nje la ngirefresh ingqondo. uNkulunkulu ubonwa abanenhliziyo ehlanzekile, hayi ongcolile, hayi onengcolile neonakele. Injani inhliziyo yakho? Masibheke uMathewu 15 verse 17 kuya 20. Uthi uJesu okuphuma enhliziyweni okungcolisa umuntu. Anikaqondi yini ukuthi konke okungena emlonyeni kuya eswini kuze kulahlelwe ngaphandle na? Kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni. Lokho-ke kuyamngcolisa umuntu. Verse 19. Ngokuba enhliziyweni kuvela izizindla ezimbi, ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukufakaza ngamanga, ukuhlambalaza, izinto eziphuma enhliziyweni. Verse 20. Yilezi zinto ezimngcolisa umuntu, kodwa ukudla ngezandla ezingahlanjiwe akumngcolisi umuntu. Akumngcolisi umuntu. Sidine lapho-ke. Bengigijima-ke ngifunda nje ngoba sesakhuluma ngalezi zinto. Amaqiniso amabili ngenhliziyo nanka. Amaqiniso nje amabili ngenhliziyo nanka. Iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke. Qiniso lesibili, imbi. Ubani ongayiqonda? Jeremiah chapter 17 verse 9. Inhliziyo nje noma ekabani iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke. Number 2, imbi. Ubani ongayiqonda? Inhliziyo-ke le, amaqiniso amabili ngenhliziyo. Uyayiqonda wena yakho? Uyayiqonda yini yakho? Uthi ukhuleka ubhizi uze sekuqubuka inhlamba enhliziyweni. Suthuka uNkulunkulu. Uthi uhlezi enkonzweni usaconcentrateile. Inhliziyo yakho ivele imkhumule lo mfundisi ongaphambili umbone senqunu. Kungaba umfundisi wesifazane, ngaba umfundisi wesilisa, kuya ngokuthi wena ukuphi, kodwa nje bese uyamkhumula. Inhliziyo ingcolile. Ingcolile. So ake sibe nenhliziyo eziclean. Uzivume izono zakho, uhlanzwe, ungcweliswe, phila impilo engcwele kuze ungene ekhaya ezulwini. Yona-ke amaqiniso amabili ngenhliziyo. Iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke, futhi imbi. Ubani ongayiqonda? Jeremiah 17 verse 9. Sikhuluma ngani la? Ngenhliziyo. Uthini-ke uDavide? Inhliziyo yakhe isimonisile na? Ngoba iyonisa inhliziyo. Wabhala iHubo 51 emva kokuba kade ebulala uUriya, emva kokuba kade elale nomfazi kaUriya wasiyambulala.
uNkulunkulu masethuma umprofeti uyayikhalela uyaxolisa. Ubhala iHubo 51. Ungalifunda lonke uNkulunkulu uma ekupha ithuba, kodwa-ke ngizofunda mina u-10 no-11 uthi, uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Inhliziyo ehlanzekile iyadalwa, kodwa idalwa owasidalayo, ayidalwa yinoma ubani. Khala uma unenhliziyo onakele, umcele uNkulunkulu ayidale inhliziyo kuwe ehlanzekile. Avuse umoya oqinileyo, ngabe uthathekile, ungagudluki kalulu uwele esonweni. Ngoba uSathane ubhizi ugovuza izono zakho, govuza abantu abazokuwisa. Mhlawumbe ukhulu uzazi ukuthi uyisishimane sendoda sensizwa, kodwa namhlanje avele uSathane athuma umuntu akushele, umuntu wesifazane, uvele ukuthi hawu ngiyashelwa, ngingakaze ngishelwe, bese uyawa, kanti usuwela okugcina uyongena esihogweni. So-ke yazi nje ukuthi uSathane unguSathane, ohlale uSathane, ayohlale uSathane nje. Asinamatheleni enkosini uJesu, simvulela inhliziyo yangena hlale, simkhonzisise, chitha isikhathi sakho naye, uhambe enkonzweni ngesonto, ukwenze konke okumthokozisayo, uphenduke usindiswe. Uthi-ke uNkulunkulu udala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Verse 11, ungangilahli ebusweni bakho, ungangemuki umoya wakho ingcwele. Ungangilahli ebusweni bakho, ungangemuki umoya wakho ingcwele. Ngoba umoya ongcwele uyasuka uma sewonile, uyasuka ahambe. Ukungena kamoya ongcwele ethunywa uNkulunkulu kuyisikhathi esincane kabi, kodwa ungaphela unyaka nemibili nemihlanu ukhulekela ukubuya kwamoya ongcwele kade sekuwe wahamba ngoba wonile ukuthi angabuyi. Ungaphela nje u5 years. Kuya ngokuthi ukhala kangakanani wena kuNkulunkulu. Uthi kuDavide, dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Ungangilahli ebusweni bakho, ungangemuki umoya wakho ingcwele. Ake ngibambe la, ngokugcina inkosi sisazoqhubeka nayo le uverse 10 and 11 amaHubo 51. Ngicela ukuguqa ngikhuleke simbonge uNkulunkulu. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga kakhulu, siyathandaza. Dala kithi inhliziyo ehlanzekileyo. Siyacela Nkosi, uvuselela umoya wethu kusibe nomoya oqinileyo. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, siza kuwe, asinaye omunye ongasidalela inhliziyo ehlanzekile. Okwethu kuyilonda mayisihlanziwe. Ngiyabonga uNkulunkulu wami, busisa yilona loyo lalele. Siyacela Nkosi ube kanye nathi njalo ngomoya wakho ingcwele. Busiseke lenkonzo, busise bonke abayilalele, balizwe balenze izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe, uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande uyavalelisa.